Nina beSilo esimaduna, nina benkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umndlebe. Ngiyabingelela bakwethu, asiyishereni ilinki bakwethu, intungwa lasendle. Asiyisabalaliseni ilinki, iyeza i-content, i-content enohlonze kabi, iseza, iseza, iseza bakwethu. Ngisembaleni yey'nkomo-ke namhlanje. Ngisembaleni yey'nkomo, angiqale ngewaba. Iwaba-ke inkomo emnyama enombala nje omhlophe ontwini ongenela ngasey'nkhwapheni, kuthiwa iwaba-ke leyo. Eyensikazi kuthiwa iwasakazi, akushiwo ukuthi iwabakazi, nina beqhawe. Sihlabele mgamu bakwethu, sihlabele mgamu. Intulo noma intulokazi, inkomo ebomvu noma emnyama enokhanda-ke olumhlophe, nina beqhawe, enokhanda olumhlophe, kuthiwa intulo noma intulokazi, leyo nkomo leyo. Bese-ke kuba khona-ke inkwazi noma inkwazikazi, eyensikazi kuthiwa inkwazikazi, imnyama nayo noma imhlophe, enokhanda olumhlophe, kodwa-ke yona-ke kuze kwagangxamela nasentanyeni, nina beqhawe, kuze kwagangxamela nasentanyeni. Shuthi iyaqanjwa-ke inyoni-ke inkwazi, ngicabanga ukuthi inyoni inkwazi siyayazi sonke bakwethu, nina beqhawe. Sihlabele mgama, sihlabele mgama bakwethu. Ijoli, ijoli noma ijolikazi, inkomo ebomvu noma emnyama, emhlophe-ke ngeshoba, emhlophe-ke ngeshoba. Sihlabele mgama bakwethu, sihlabele mgama. Iklalathi, inkomo ebomvu, enebala elimhlophe la ngaphansi kwentamo, lana kube nje sengathi ifake nje umgexo, nina beqhawe, nina bembube. Sihlabele mgama bakwethu, sihlabele mgama. Imvubu mabele, imvubu mabele noma masavutshiwe, noma masavutshiwe, inkomo nje ebomvu sakuba mpunga, yase-ke ifakaza nje amabala amhlophe nje wonke umzimba, nina beqhawe. Sihlabele mgama bakwethu, emdokwe, noma umdokwekazi, inkomo nje ebomvu ngokuba nsundu kanje, umdokwe lo, umdokwe, nina beqhawe. Inzima noma inzimakazi, inkomo emnyama bhuqe, engenalo ibala bakwethu, inkomo emnyama ke bhuqe, engenalo ibala, nina beqhawe. Sihlabele mgamu bakwethu, sihlabele mgamu. Inkomo ebafazi bewela, inkomo ebomvu wonke umzimba, noma ke emnyama, inkomo ebomvu noma emnyama wonke umzimba, bese ke iba mhlophe engemlenze nangemkhono, iba mhlophe ngemlenze nangemkhono. Kusho ukuthi yona kahle hle ibomvu noma imnyama, bese ke imikhono yayo noma imilenze yayo iba mhlophe, kuthiwa ibafazi bewela ke leyo, nina beqhawe. Ngicabanga ukuthi igama nilijwayele, nina beqhawe. Sihlabele mgamu nina besilo, sihlabele mgamu. Iqola noma iqolakazi noma iqolazana, inkomo emnyama noma enzimakazi, inebala elimhlophe eqolo, bese kuba ke nebala elimhlophe ke eqolo. Leyo nkomo ke kuthiwa ke iqola ngokunzimakazi. Uma ngabe ibomvu, yase ke iba nebala eqolo, kuthiwa leyo nkomo ke leyo iyiqola ngokunhlavukazi, nina beqhawe, ngoba vele inkomo ebomvu kuthiwa inhlavukazi, inkomo ebomvu inhlavukazi. Uma ngabe ke leyo nkomo ebomvu, ibomvu ke ngokusabubende kanjena, kuthiwa inzotho noma inzothokazi, nina beqhawe, nina bembube. Sihlabele mgamu bakwethu, sihlabele mgamu. Inkomo ephuza ingwebu, imhlophe ke ngomlomo ke leyo, ingaba mnyama wonke umzimba, yase ke iba mhlophe ngomlomo, noma ibe bomvu wonke umzimba, yase ke iba mhlophe ngomlomo, nina beqhawe. Nina beqhawe, sihlabele mgamu. Inkomo empevu noma impevukazi, inkomo ebomvu umzimba nje wonke, noma emnyama nje umzimba nje wonke, yase ke iba nebala elimhlophe ebusweni, nina beqhawe. Impevu noma impevukazi le, uma kungeyensikazi kuthiwa impevukazi. Inkomo ewuthuthuva noma uthuthuvakazi, inkomo enombala wesihlabathi, inombala wesihlabathi nina beqhawe. Inkomo ekuthiwa intenjane noma intenjanekazi, inkomo empofu, inkomo empofu noma emthuku, iyabizwa ukuthi intenjanekazi leyo nkomo leyo nina beqhawe. Cha, ake ngime-ke lapho bakwethu, ake ngime, niphile bakwethu, niphile. Osangina ngomnya, othina ngomnyama kwaMthashana, osangina ngomnya, othina ngomnyama kwaMthashana, yadubula imagazini, umagazini uziphi nazi.